Mbukelo khona ekhaya. Ngiyajabula ukuthi uyangilandela kakhulu ama-video ami and ungumuntu okhomenta kakhulu uphinde futhi ucele nomkhuleko ngithandazise umbukelo khona ekhaya. Njengodlamini umthandazi ngithi kumbukelo khona ekhaya. Asiphiki abantu abaningi baphiwe idlozi, baphiwe amandla, baphiwe ithunya. Kodwa kukhona ufuna ukubheke uma ngabe uphupha makhandlela amhlophe akhanya kuwena noma wabona nje ephusheni nemikhukhu ezimhlophe noma amanzi noma isiziba nje noma lema coins nomphupha into besiyenzeka akusho ukuthi okufaka gcine ungumlaphi wendabuko wena kusuke kuyiphupho nje usho ukuthi ungumuntu oboniswa izinto bese zenzeka. Kunabantu ababizelwe ekulapheni uthi lo ukulapha ubizelwe kukona. Kunomuntu othi mase engenwe isithunywa noma idlozi lento abe proud ngayo ayithande kakhulu into imngene emandleni noma lo muntu mhlawumbe abe ngumfundisi. Lento uyambona umuntu lo kahle lento ela kwemzimbeni wakhe wayiphiwa lento lena uyayithanda isegazini lakhe inamandla lento ela kwemzimbeni wakhe. Bese khona abantu abakopa kwabanye kusingani bani unesithunywa ngani ngiphupha ukuthi nami nginesithunywa akhambe nje lo mbukelo khona ekhaya. Into ufuna ikuhluphe ikugulise ikuhlukumeze. Uma sothi lento yakho uma sothi lamandla uyawathinta lamandla ucathuna unawo avele kuthi gedu into zakho ube nezimoto ube nemuzi ube neinkomo abantu bakudala besintu bafika babe neinkomo. Umuntu wesithunywa lesiningi usebenza ngamanzi njengoba nami ngisebenza ngamanzi kahle lesiningi uyakhuleka kakhulu umuntu wesithunywa uba namandla futhi. Umuntu wedlozi ebebe neinkomo imbuzi izimvu inkukhu abantu abaningi ababa namandla babamise ukuphuma emakhaya ekhala lakho bekhala isintu. Manje into sekukhonje manje uthanda izinto ombukelo khona ekhaya. Ngifuna ukutshela ukuthi uma uphuphile usho ukuthi nesithunywa usho nedlozi ngaba ukuthi uyabonisa or abakele kukhona abakutshela kona ukuthi mela ekhaya kwenziwe. Uma ukuthi la khaya mebuzophupa umuntu ashonile ave umuntu la khaya ashone akusho nesithunywa noma nedlozi abantu abadala bafikele kuwena bazokutshela ukuthi khona inkinga enhle ivela lapha ekhaya. Usho la lento nithenza la ekhaya unabo soyibonile embukelo khona ekhaya. Kunezinto uzobona ukuthi idlozi linamandla noNkulunkulu unamandla. Kunento ongayiboni la khaya izokwenzeka but ungakhona ukuyivala noma ngabe yaluphi uhlobo lomuthi ingavaleke. uNkulunkulu manje khanyisela abe kunye nani aniqinisa nikwazi nazi ukuthi yini idlozi yini idlozi yini inyanga yini umthandazi yini sangoma yini igehla. Kunabantu abaneziphiwo zokuthandaza basiza abantu ugqwalela yini baphila abantu. Kunomuntu onesiphiwo sekuphupha into bese into seyenzeka but akabizelwanga ukuthi angahola abantu noma angasiza abantu. Kunomuntu oyisangoma uhambile wayothwasa wabuye lapha abantu akaphiwanga ukuthi akabese naye abangigobela uyathwasisa okwakhe ukuthi kufanele siza abantu bani baphume ngoba lokuthwasisa la kuye akukho bekulapha lokugobela kwakhe. Manje umuntu uthi angathwasa cala ukuthi naye sunamandla ukuthwasisa abantu. Mina embukelo khona ekhaya amandla ekuthwasisa abantu anginawo angithwasisani mina. Mhlawumbe lesithunya naki ibandla engikhonza kulo kuphela into engizenzayo akukho kunye futhi engikwenzayo ngaphandle kwalokho. So ke ungangisoli ukuthi why kube nje no mina two izinto mhlawumbe lesithunya sebenza ngamanzi khanda iwasho nemuthi nawudinga umuthi ngiyawuthinta ngisiza abantu bangene 1-on-1 bazohlola abantu baphuma abantu bamba emakhaya ngibasize futhi abantu ngibageze ngibafuthe khona mina ngibafuthe kuphethe angithwasisi ngizisani magobongo mina cha ngizisani magobongo. So nawe make sure ukuthi lento la uyayazi ukuthi hle iyini isebenza kanjani. Akusini nonke emele niphuphe seniphuphile senivuna banothwasa no noma phupha ungene emanzini mhlawumbe ufuna uyogeza khona ufuna ubuze kuqala iyini into engena kuwena nawe nabantu abadala na ngoba abaningi nje noma nabantu abadala into aphatha ikhanda nabantu abadala ngabhlungu ukhalo nabantu abadala angehle emzimbeni nabantu abadala akhambi kanjani kwabanye kunjalo kwabanye akusiwe njalo. Buza kuqala ukuthi it's a calling noma ukugula lo okungiphethe uzoyithola answer. Asali bakhona abasebancane bangangathi sebaphiwe baneziphiwo uNkulunkulu ababusise but ngithi isiphiwo sakho ungadlali ngaso ungabukisi futhi ngaso. Hlonipha masongena abantu abadala uhloniphe ube nomoya ophansi umazi umuntu mbukelo khona ekhaya asali Jehova nikhanyisele anisindise. Wena mbukelo khona ekhaya nje manje ngithi niphila ubhlungu khona nje manje ngicela ubambe ubhlungu khona nje ngamanje egameni laJesu uMongcwele nombukelo khona ekhaya phela isinye phela isibeletho uphethwe ikhanda ngamehlo ubhlungu amazinyo afutha ubhlungu ukhalo kubhlungu amadolo ubhlungu inyawo njengamanje uMongcwele ngithini uyaphiliswa mangaba nesiphiwo nje manje masabukele le video yami Nkosi amakhosi makabone ebusuku ngimtshela ukuthi bobani kumele bamsize abakuba ngasekho emhlabeni njengamanje ngithi mina kuye makaphile egameni kaJesu inhlabathi yakuwa mayimphise egameni likaJesu phakathi amen.
nayo inkulumo evela njengamanje bathi abantu abadala kimi liningi labantu nje baligula nje liseyinkingeni nje lishaywa inhlabathi bheka ukuthi akusona inhlabathi eshaywa nambuko lokho nekhaya ngisulahle ikhala kini ungawalahla amathuna kini kuzolunga into zakho ungahamba uyewa ngabantu la uma khona yima khona abanemali kulungina kuyimali yawufika abantu zabo zakufaka imali ingene kakhulu bayekene ukuyeza okwakho ungayilandi into ezokucaka kusemhlabeni la sokubona ugula wonke ubangaka sithi hayi unesifo esithile inifuna isibhedlela nichakisiko uyazi ukuthi wenzani unembezo yakutshela ukuthi wena lento eyishoko ingiyo noma ayisiyo ngithi uNkulunkulu mina ngeza kulahle uma umthemba ukholwa kuwena abangene bakulahle nawe bathemba ukholwa kubona i-relationship yakhe iphela iyabhidlika uNkulunkulu kukhona kubekele yona funda ukuyiphatha mase uganile funda ukuyiphatha nathi wasawuganiwe uNkulunkulu akubusise ngiyithanda kakhulu manje amavideo laseze kuchwela ngilandele ku-YouTube ka-TikTok Instagram God bless you ngikhona eSwazini enhletsheni ePetitive ngikhona eGoli ngikhona nkosibusise haleluya